Nina bakasifuba singungubele nyaka Bhoboka umuntu yakuzizwe zindaba. Uhlelo lwanamhlanje ebukhosini sikwethulela umcimbi wokubungaza usuku lokudla phecelezi iFood Day. Isilo samabandla ngokubambisana nomnyango wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal babambe lo mcimbi esigodlweni sesilo enyokeni kwaNongoma enyakatho neLendlovukazi uMthaniya ngolesihlanu womhla ziyi-16 kwephezulu. Izikhulumi ke bejelana inkundla zicebisana ke ngamasu angasetshenziswa ukwenza ngcono ezolimo kanye nemfuyo. Unomthebe wesizwe ethula inkulumo yakhe kulo mcimbi ukhulume kakhulu ke ngokubaleka kokutshala kanye ke nokunakekela imfuyo. Kwintokozo kimi ukuba ngiyengamela imicimbi yalolu hlobo ngoba ngiyazi ukuthi ibalulekile. Akekho noyedwa ongaphikisana nokubaluleka kokudla kubantu bakithi nakubantu bazo zonke inhlanga kulelizwe. Empeleni kuyimpilo kuwo wonke umuntu, kanti futhi ukuswelakala kokudla kuba nomthelela omubi futhi kuwo wonke umuntu. Sibonile ngesikhathi kuhlasela igciwane leli elibizwa ngeCovid eligcine selisabalele umhlaba wonke lazofinyelela nakithi sayizalahlekelwa zithandwa zethu. Ngiyazi ukuthi kungakubi uma singakuthinti lokhu ngoba kukhona izinto ezingamavuso edinga abantu bayiqonde ukuthi uma kwenzakala izehlakalo abantu baqondene nokuba bayixazulule izehlakalo abahlangabezana nazo. Ukufika kwalolu bhubhane kudale inkinga esizweni sethu. Lezi inkinga zandise ukuthi maqala uhlelo lwe-lockdown lumenyezelwa ngenyanga kaMarch, abaningi bacabanga ukuthi mhlambe kungumdlalo noma kudlala umagendane ngagcina ukudlala ngisewumfana. Kodwa kulesi simo zulomuhle singabe siyakhohlisana uma singathi ukufa lokukhuvethe kuthe makufinyelela ngaphakathi kwethu eNingizimu Afrika kwasithola sihlelekile. Besingahlelekile ngoba akekho obekulindele. Kodwa ngicabanga ukuthi bonke abantu abayithole bengaphansi kwe-lockdown bengasakwazi ukuphuma endlini naseyindaweni abakuzo kubanikeze isifundo ukuba ake bathi ukusonga imkhono yamayembe abawagqokayo, baphinde futhi bathi ukusonga amabhlukwe emilenzeni yabo ukuze bakwazi ukuxofa udaka ukuze ngesinye isikhathi bakwazi ukusizakala ngokuthola ukudla. Ngoba khona izinto kufanele siyikhumbule ukuthi umlando wenziwa ngabantu abasuke bephila ngaleso sikhathi. Kodwa kumele singakhohlwa ukuthi kuwumlando waziwayo ukuthi thina abantu abanjengama-Afrika jikelele sasiyikhiqizela ukudla, sasingakhiqizelwa ngabanye abantu. Lokhu sikubonile abantu bakithi bengenwa isifo sokukhangezwa uhulumeni. Uhulumeni lokhu bekwenza ngesikhashana. Kukaningi ngikhuluma ey'nkulumeni zami uthi lokhu kudla niyawuthini ngelinye ilanga kuthiwa kuphelile ebhodweni. Ngakhuluma ngemali eminyakeni embalwa edlule. Ngathi niyothini mhla kuthiwa kuphelile ebhodweni. Abanye bacabanga ukuthi ngiyahlala kwaqhamuka ukufa lakhombisa ibhodwe ukuthi linakho ukudla kodwa kuzophela. Njengamanje isiqubulo esithi phe ngomkhono akusona sokudlala, kufanele wonke umuntu afince imkhono. Kuthi akubone ngesikhathi kukulolu uvalelo olubizwa nge-lockdown ngesilungu, kufika namthelela mini emindenini yethu.
okuzoba nemthelelo kube khona ukuphakama kokuhlukumezeka kobulili obuthize ikakhulukazi abantu besifazane naseyinganeni. Inkinga vele eziqhamukayo eziqhamuka neyinkinga ezidalayo emindenini. Manje ke lesi siqubulo sisukela esikweni eliyimpilo yethu lapho sasivuka khona ngovivi ukuyosebenza inhlabathi. Ngiyakhumbula ngikhula ngumfana lapho kwadla amahlahla ngangibambela mina inkabi kukhona indoda ehlala kwadla emashini okwakuthiwa umadolodolo yakwamthiyana okuyiyona elima insimi yesilo. Lolo gqozi lithe mangiqala ngikhula lwavuka lwabuya kimi ngakhumbula lokho kubamba kwami inkabi ngabona ukuthi ngangiqeqeshelwa ukuba ngelanga mhlawumbe ngiyawuphatha isizwe. Ngithe mangiphethe isizwe kwafika kimi ukuthi kufanele ngibe isibonelo sokuqala. Oqala ngabe isidakwa, okwesibili ngihlonipha abantu, okwesibili ngulalela umthetho. Lezi zinto zontathu ziyakwazi ukumbeka umuntu esigabeni sokuba akwazi ukwenza into ephumelelayo. Kepha lokho kwakwenziwa wonke umuntu. Uma nje eyilunga lomndeni kusuka kwabadala kuye kwabancane nje bade ngichaza ukuthi ngimncane ngangibamba inkabi. Beza negeje labizwa ukuthiwa khona unguqu kube khona umageja. Leso simo senza ukuthi ngaleso sikhathi ngendlela okwakukhuthalwa ngayo kwabe kwenza ukuthi ungalali ube nogqozi olufikayo lokuthi labantu abadala basifundisa ukuthi asobheka ikade lingalala eziko ngelinye ilanga mase sikhulile sesiyisizwe. Kodwa engifisa ukusho lapha Zulomuhle ukuthi sasizimele. Ngiyacabanga mhlonishwa ukuthi njengoba ulapha nje nina fanele nikhuthaze ukuba abantu bakithi bangabize icela nkobe. Ungabize icela nkobe kuba uyimisele ngokwenza into ukuze into yenzayo ikwazi ukuphumelela. Ukubonela into enhle eyenziwa ngomunye umuntu uma iyinhle. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Nina bakaMsimude ovele ngesiluba phakathi kwamangesi namaqadasi sekubingelela siyakwamukela uma ngabe usanda kuvulela umabona kude wakho. Namhlanje ke sikwethulela obekwenzeka esigodlweni sesilo enyokeni kwaNongoma njengoba ke bekuqhubeka umcimbi wokubungaza usuku lokudla iFood Day. Kulesigaba ke mbukeli siyaqhubeka ke nenkulumo kaNomthebe wesizwe Bayede hlanga lomhlabathi. Nakho okumangazayo kulokho sayise emadolobheni nje kwakubulawa komnotho wezolimo la emakhaya. Kodwa kubalulekile uma singahlehla siyemuva nabasha abamhlophe basafuna ukulima bayabaleka emaplazini manje kade bephakelana belungu bephakelana kodwa manje ingane ayisafuni nakuzwa lokho. Manje ke njengoba bake bagxile emhlabathini uma ngikhuluma mina njengenkosini ngiyahlanya uma ngithi kahle lalelani la buyelana emhlabathini ukuze kube khona impilo entsha. Lokhu kangikusho ngoba ikhanda lisangene, ngikusho ngoba kukhona izinto uNkulunkulu angembulela zona engiyibukayo ngale kwekhethini. Nina uNkulunkulu anganembulele ngazo. Nina nibuka nomnotho ohlele phambi kwenu ngalesi sikhathi. Uhulumeni angavela nje ngci. Bayakathi nje ngci uhulumeni kubhedile ke kini. Manje ke
njengoba sidla lokho kudla esikudlayo njengamanje kade kuphakelwa ngesikhathi se-lockdown khona engithokozisileyo khona abanye abathe ukunyakanyakaza kodwa uyabona ukunyakaza kwesikhashana lo kukhona ukuzingatshanyana nje okuncane Nkosi yami yabonda Nkosi yami bayihluphekela laba bantu bathi bayazana kanti uma bebengenza bonke ndawonye lento ibingabasempumelelweni ngoba ezinye izinto abanye abantu bababheka ukuthi izinto azenziwe yuhla oluthize ngakho bona sebeyoqhamuka ngokuba senkongozelweni akusebenzi kanjalo isizwe esihle ngesibambisanayo maZulu ngizothi kini namhlanje ake nifundeni ukubambisana ngenqondo nangokwenza ngaleyo ndlela ziyonqobeka izinto kade ngibuka khona manje ekseni ngisuka ngapha ngasempangeni ngiza la esigodlweni ekseni mawufika lapha ngasondweni ubona amabhodlela nje agcwele umgwaqo aluhlaza nacobezelayo ubuka ney'nguzungu zamatshe ngithi yebi yami ngabe lamandla angaka kuba setshenziswe emhlabathini ngabe sikhona isikhathi sokuqula lamatshe angaka azobekwa emgwaqeni ngoba kokudla okudlule emgwaqeni angisho ukuthi ukuye emgwaqeni ngoba inqubo kahulumeni ovumele ukuthi ma abantu befuna ukuzwakalisa izinto zabo kufanele baye emgwaqeni benza umonakalo emgwaqeni kuthiwa idemocracy angikuzwa kahle mina njengezami indlela ngoba lezi nguzo ngade ngibone lapha emgwaqeni ngabe kufika inkala kulinyiwe futhi abantu abaqala yibo laba abantu abenza lezi zinto sekubhoka endlala ngane zakwethu ngikhuluma ngomlando omhlungu ngoba kwasuka lapho enethunga kwathola lithi sengela phansi ake sebenziseni ingqondo yethu ekubeni izuzisele thina okwethu angisho ukuthi ningayifuni imfuno zenu ngoba umbuso uthi nina umnikeza ilungelo elingcono ukuthi nifune imfuno ngokuba i-destructive mina ngikholelwa kulokho I don't care who can say what I don't believe in that I'll never believe in destruction ngoba nilambile kumane niyosebenza akho umuntu ozoniphakela ngakho-ke njengoyihlo wenu ubaba ukhuluma noma yini ayithanda ey'nganeni zakhe uma kukuhle kuhle uma kubheda kuyabheda angisho ukuthi abaganga ngani ngiyavuma ukuthi bagange ngani angivumi bagange ngani kodwa asingabi ngabantu abazomoshwa ngoba abantu abanomhlaba wokulima njengamanje bashiya indawo zabo baya ey'lungwini uma beyombonelana laphana esilungwini badala iy'nkinga emadolobheni akho umhlaba ovulekile esilungwini lapha bahambile bashiya amasimu oyise nogogo babo bawathengisa imali sebeyidlile bayidla bayinya ngikhuluma isiZulu angikhulumi sona isishangane ngikhuluma isiZulu niyidlile nayinya umnotho wasemakhaya wavele yaphela indaba yawo ongazange abone ukuthi insimu kakayise nonina iyona emkhulise yambeka lapha asethengisela khona umuntu lapho lo muntu akha khona umuzi ulimele umnotho wekhaya waphela nya usufakelwe umlenze weplamu futhi awusekuvuka ngoba ngeke ubadilisise laba bantu lemizo okade bathengisela yona manje ke uma ubuka ke isimo sasemadolobheni
abantu abazuzayo futhi akusibona laba bantu abagijime baye emadolobheni abantu bokufika abafike nina baneze abantu bengabathengi bezinto abayithengisayo. Manje ibuza-ke ukuthi ukuhlakanipha kuphi kubantu abangahlelekile uma bengeza ukwazi ukubuka isimo sokuyinothisa bona bethi vele bethengisile kanti vele sengena ingqondo yokuvila ngoba bengafuni ukusebenza. Cabanga ukuthi umuntu u10,000 athengise ngawo isite lapha ensimini kagogo wakhe acabanga ukuthi leyo mali soyidle nguna phakathi ngeke akwethu ngenxa yokufadalala nomnotho wethu kokufadalala komnotho wethu wezolimo abantu bakababa bakhokha imali eshisiwe beyothenga ukudla esilungwini. Empeleni iningi labantu kuleli ikakhulukazi labo abangumsinsi kuleli lisebenzela nje ukuya emsebenzini kanye nokudla kuphela. Akekho umuntu osebenzela ukuthi akhe naye umnotho uzakwazi ukuqasha abanye abantu. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Khona umama abangakwazi ukuba nobisi olwanele kubo kodwa uma bengadla ama-vegetables athize abangawazi uma bengawatshala athi sethulidlile abona ingane ayisakhali isisuthi kusho ukuthi leyo vegetable iyimpilo kuye ekuphiliseni ingane. Ngicela izinto ey'ngane zakwethu ke siyoyicabangisisa kahle siyibuke kahle nemifino yethu yakobantu lembuya le esesiyithenga kuma-vegetable stores imbuya yethu le neqhogo le liningi lapha enkasini. Nanokuthi kokunye mhlonishwa esingakucela noma abantu-ke bebolile engqondweni namhlanje kuthi kubiywa bebeyosiphula iy'godo basiphule badonsa ucingo bahamba bayobiya imizi yabo bangabe besasho futhi nabantu ukuthi hawu sibona bani wathi ngathi ungabili uyithatha imali uyithathe imali yokuthenga ucingo. Bangaceli ngisho incwadi ukuthi awusikhombisa incwadi ukuthi ulithenge kusiphi isitolo ngoba lokho kuwumanga nje. Ngiyacela webantu bakithi njengamanje kunenkasa lapha mhlonishwa 525 hectares. Le nkasa lenikhulisa abantu yafundisa abantu. Namhlanje le nkasa iyidlelo. Bengizawucela ukuthi umnyango akungenelele. AmaNdiya laba baseNdiya bomdala ababelokhuza ababethenga ababethenga ama-vegetables lapha bethengisa ubanana lapha ney'taladini zemgwaqo emadolobheni njengakoStenga nakoThekwini kwakwehlisa isimangaliso. Ababethi banana lundibilishi namhlanje ngeke ubathola ngoba kwathi makuqala le nkasa le early 60s nenye inkasa elaphaya eMsinga bangena ngey'moto amalori okukhala amahuthi ethi oma beshaya amahuthi. Namhlanje ngeke ubone nelilodwa iNdiya lithengisa emgwaqeni noma emgwaqeni empambana mgwaqo lithi banana lundibilishi. Basizwa yinazi inkasa yaseMsinga nalelapha kwaNongoma. Ngithi-ke mina mhlonishwa asinabo gandaganda benele la enkaseni futhi kakubiyiwe. Kwakunabantu ababegada ingcingo ababekhokhelwa uhulumeni. Yes, kwakubizwa kuthiwa ngama-ranger. Uma kungavuselwa leyo nto ungabona esingakhiqiza kuleli kaMthaneni ngoba labo bantu babekwazi ukubona ngishiyisela nonqamula ucingo wafaka iy'nkomo wayejeziswa ngendlela. Namhlanje-ke senathi-ke nina njengombuso abantu bangadalatsho thina sasibhadala indoda yayiqondiswa ngenduku. Wayiqondiswa nje ngenduku umuntu ngoba wayizwa umuntu wakwaZulu wayazi into emkhulumisayo imxoxisa kahle athi nje toe in line. Manje abasesabi lutho ngoba bayazi bavikele. Angisho ukuthi abantu oshaya abantu njalo.
Phela ngizwe kahle. Ngithi babe qondiswa nenduku uyabonga ukuthi ningifanele nigcwalise nina lokho nigcizelele. Ngoba uma singeze ukugada thina fana nobugebengu. Baba ngani ubugebengu senama ranger lapha endaweni zasemakhaya. Bese manje isigebengu singakwazi ukuphuma. Kuthiwa hayikhona umuntu ongene kuloya muzi yini namhlanje nakwenzeka ukuthi endaweni yethu. Qondo kwasibani manje ndiyo sobani. Awuchaze kahle ukuthi loya muntu loyana ube isima kanjani. Uyothola ukuthi umuntu okuhamba uyena odala inkinga. Ngiyacela ukuthi sibambisane emhlonishwa lapho silithola silihlelele izwe lethu ngoba siyabona ukuthi kunokuningi okulahlekileyo esingicabanga ukuthi uma singenza isu lokubambisana nomnyango wakho sibiyele kulezi indawo ngoba masizokhuluma ngeagriculture hayi abama bawulima bazothi isilo sithini siyolima manje la ngoba masimetha wabiwe nje sitha senzeni sila ayingeke siyenze leyo nto thini. Ngiyacela ukuthi umhlonishwa ake nisibonelele lapha. Ngathokoza kakhulu. But what we need to understand is that a human being can eat as much as they want. However, they would still remain malnourished if they do not have access to a balanced family of foods. It is therefore incumbent on all who are involved in agriculture to work with nutritionists and healthcare officials to ensure that the country has enough nutritious crops to feed the nation. So ingoba ake ingandla kwethu. Masikane nje konke ukudla kwethu. Kube ukudla okuphilisa imizimba yethu. Ngazi kahle ukuthi imindeni yethu ngeke izikhathaze ngoba ukudla njengoba sikudla vele kube kuvumelana nezakhamzimba nezakhamzimba zivumelana nokudla esikudlayo. Isizwe ke siyophila ngaleyo ndlela. Okunye ukudla kwakukhona kudala yisiko lethu lokubambisana. Lokho abantu abathi imfela ndawonye. Masingakazami ukuthi thina sibe imfela ndawonye asikwazi kuya ndawo. Mina ngithi yilimo uma ngikhuluma ngomnotho wezolimo sekuhambile lokho ake sikubuyise phakathi kwethu kwiso sami ukuthi abantu bakithi babuyele kulelo siko impilo lethu elali nesihle nobungcwele obunjengalobo. Lokhu ngasiza kakhulu kulesi sikhathi namhlanje njengoba izinto zokusebenza umhlabathi kanye nembewu sekwahamba eqolo. Nibonile mangabe na kuthiwa kuvulwa isigaba se-lockdown yokuqala ukuthi ukudla sesiyangena eTrozo kwavele kwakhombisa nje kubaleke ngesivini esimangalisayo. Amabhunu ayiphumelela kwezolimo ngoba uma kwakhiwa imfela ndawonye noma amakorporasi kwakuhlangabezana noma kwakuhlanganwa njengomazisi njengakithina nje kepha ilona lo ufaka anakho ukuze kunciphe idleko zokutshala ukuze kukwazi ukuthi base kuvunwa kuvunwa ukubambisana kuhlangenwe and then kuhanjiswe emakethe kubuyisa itshele imali bakwazi abantu ukubona hawu kanti sihleli phekwefela ngaka besingaboni nje. Ezinye ke zezinto ezengicabanga ukuthi zobe ibalulekile. Mhlonishwa, I'm sure all of us would agree to the centenarity of land to food security. It is therefore an utmost importance that we take good care of the land that the Almighty has actually bequeathed to us. I implore all involved in agriculture to adopt environmentally friendly practices. And it is also crucial that adversities like soil erosion be prevented. Ubonile mhlonishwa la mawuzanene. Ubonile ukuthi isoil erosion injani? Baneimbuzi abantu balapha kodwa bayithengisa bayihlabi futhi.
ngiyamathi abayihlabi nje ngempela bayifile ngoba instead ukuthi lezi imbuzi zidliwe seyimosha inhlabathi manje ke umuntu ofuye into enganali ilungelo lokuyiqonda ukuthi izomsiza ngani akumsize ngalutho benzela ukuthi bantu bakwethu hambani ufike ubuke inkomo zakho ingcono imali isebhange ngoba iyazala inkomo mayisifile ulahlekelwa Mbukeli, kungaka ke besikuphathele kona ohleleni lanamhlanje ake siphinde sibonane futhi ngokuzayo.